Yebo-ke sanibonani nganza wethu Nthemthi ngiyaphila. Hayi Khondlo mfowethu. Hawu nathi sayidefend ANC mfana omdala. Hawu sasize sikhihliza amagwemu. Silanda iDas Capital kaKarl Marx. Sibuya esidlule siye ngaleni eChina sikhotha uChairman Mao. Sibuyele eRussia sithi Lenin. Siye koStalin. Sehla siye eMelika. Solanda oKhal oMalcolm X lapha noMartin Luther King Jr. Size lapha futhi silanda oNkrumah, oFrantz Fanon, oNgugi wa Thiong'o, oBessie Head. Yabo nje sine information yokudefend. Hayi lento eniyenzayo. Hawu manje ulwembu lasu. Lususwa yini ulwembu na uku-understanda umlando we-ANC ukuthi i-ANC umdlavuza empilweni yomuntu omnyama, i-cancer i-ANC. Yabo nje manje makuthiwa kwakhe i-bridge qale kubala ukuthi izodla kanjani i-leadership e-bridge. Makukhona ophikisa uyadutshulwa bulawa. I-ANC leni defendayo. ANC ama-minister are living large. Abantu abama-MEC are living large. Ama-mayor are living large. Compare that to the life of ordinary citizens. Chalk and cheese. Tembile ingafani. And yet people want to defend that. Umhlaba ubuya nini? Ngophela babamkhulu babengalwela ukuvota nale democracy esiqhakambiswa engasizi ngalutho. Umhlaba ubuya nini umhlaba? Umhlaba walwelwa mfana omdala umhlaba. Umhlaba walwelwa amakhosi. Qala lezansi laphana eKapa amakhosi abathwa alwa. Amakhosi angapha mawunyuka ubheka ngapha eNorthern Cape amakhaladi alwa. Uye eFree State kwakhona oHaleshwe rebellion amakhosi elwela umhlaba. Uye ngapha phezulu eLimpopo kwakhona uSikhukhune walwa uSikhukhune. Wehluze ngapha ngakithi kwaZulu Natal oBhambatha kaMancinza balwa. Ubuye eEastern Cape ama-frontier wars alwa amakhosi akwaXhosa. Today manikhuluma ngamakhosi nikhuluma about only a few kingdoms that you recognize. You don't want to recognize other kingdoms which contributed to the liberation of this country. That is a failure. But because nifuna iglory yokuthi inina eneza nenkululeko, you don't want to mention ukuthi amakhosi contributed to the liberation of this country. We call that history revisionism. ANC umdlavuza mfana omdala. Umuntu odefenda i-ANC uyabenefita direct. It's either on a position khona noma you are vying for a position noma usomabhizinisi othola something. Uma nje uyisakhamuzi esiyidlela imbuya ngothi njengami, you not going to defend indaba ye-ANC. Anyway ke le mali ke enithi ikhona nibaholela nina abasebenzi ngoba ngagcina kuthiwa niyahluleka ukuholela abasebenzi bese ngicabanga ukuthi ningarani country nihluleka to the house. Nisinike no TikTok nedata. UTikTok waseChina mfana omdala. Idata siyayithengela. Anyway, wenje amanzi eJojo Tank lawo. Sure ngiyabonga.